Nganiza kwethu sizosikhulisa kaMaskandi. Ngifuna abafowethu thina masicabanga into singayicabangi ngendlela emfishane. Ngifuna kodwa umqondo siwusabalalise bafowethu. Ngiyacela nje nganoma izoba yindeni le video kodwa ngizozama ukuthi ngikhulume ngisheshise. Angifisi ukuthi ibe yinde kakhulu kodwa ngifisa yakhe umqondo. Nokwehlisa ulaka nje kulabo asebethanda ukuthi bakhushukelwe imimoya ngoba futhi kufanele ngikwazi okwenzeka kuMaskandi kuzolifaka igama likaKhuzani ukuthi ukhona akekho ngoba uKhuzani uyinkosi yoMaskandi. Lokho kufanele ukwazi. Uzogudlwa ukuze niphendule umcimbi ube nesasasa. Waziwe nomcimbi ukuthi khona umcimbi othile ozoba khona. Alright. Yabo. Umcimbi idandi July bafowethu kabamnala ayiqali kulonyaka. Sonke siyakwazi lokho. Ayiqali futhi ngophelile, ayiqali futhi ngalowaya. So isineminyaka ikhona, isinesikhathi ikhona. Lokho bafowethu sicela sikubambe. uKhuzani sike salapha eCarnival City 22 March wafika washaya into encomekayo, washaya into ephezulu ngalendlela ukuthi into eyayigxekeka entweni akasasiyoyenza eCarnival City into engahlangene nomculo, okusho ukuthi ngokumculo waba 100%. Kodwa ke ngawo kwabantu abangathandi izinto akazenzayo baphuma nento awayigqoka kuphela. Shuthe ngokumculo singasho ukuthi wenza konke okufanele kwenzeke ngoba abagxeki abakwazanga ukuthi baphume batomule okungaphilile noma okungasile emculweni, okuyinto esimazi ngayo uKhuzani la emculweni kaMaskandi okucula. Abakwazanga ukuthi baqhamuke nento emculweni wakhe ebhedayo. Shuthe sisothi ku right masimaka nje sothi ke ngokumculo correct lapho. Wafika wadlala live lapho uKhuzani. Wacula ngezinje lakhe esilaziyo lela abizelwa kulona ku Spotify njengoba phela uKhuzani ebizwa ku Spotify nje emenye imicimbi. Wasuka lapho uKhuba waye eThekwini. Kwaye kunelinye iciko la kaMaskandi kwakufanele eThekwini bayodlala nalo ulive. Ladla phansi. Angilazi lelo ciko. Ladla phansi. Anganothi ubani. Ladla phansi lelo ciko lalo. Mangizwa ngandlebenye ngoba futhi kuye kwaphuma nezitatimende emaphepheni befuna imali yokudla phansi ukuthi cha phela wagcina ubiziwe sukhohliweni balikhumbuza asazi ke cha ukuthi lagcina lenze njani lapho lelo ciko laMaskandi. Wafika uKhuzani wafika wadlala live lapha eThekwini. Ngifuna leka live siza nayo keyboard yeke siseza nayo eka live. Wafika wadlala live lapha uKhuzani eThekwini. Ngisho uRick Ross imbala kwangingathi umcimbi akusiwona wakhe indlela ekwakutrenda ngayo uKhuzani ngoba uKhuzani ababemgxeka babegxeka uKhuzani asanothi uRick Ross amena nganothi waperforma ndo Rick Ross lo kodwa ngiyazi ukuthi wayekhona. Wafika uKhuzani waperforma lapho live washaya into econisa amathe lapha eThekwini. Thina ngoba umcimbi siyaya kuyona asigcini ngokizwa la emafonini. Wafika lapha abantu bajabula sabona. Wabuya ke umcimbi idandi July njengoba sekuzoba idandi July. Idandi July isibuya nani? Isibuya no live. Ngitshene ke Blue Nation ukuthi wena yini ungaboni ukuthi uKhuzani uvuse ulive kuMaskandi. Yini ekwenza wena ukuthi ungakuboni lokho? Ngizokutshela ukuthi yini ekwenza ukuthi ungakuboni lokho. Into ekwenza ukuthi ungakuboni lokho ukuthi indlela eqhanyukwe ngayo kuqhanyukwe ngalendlela yokuthi angabukakali eyinto enhle kuMaskandi. Kungabukakali engathi kukhona into enhle ayenza kuMaskandi. Umuntu oneqiniso uzokutshela ukuthi lento ebenziwe uKhuzani kulonyaka iyubuyisile uMaskandi yawubeka ko live. Lo live uzobudlalwa lapha kuDandi July. Uma kuwukuthi ubamnala ube umuntu okade uthanda live noma obekade eqala iDandi July ngomqondo ukuthi kudlalwe ulive, umbuzo uthi wayengaqali ngani ngawo ekuqaleni. Uma kuwukuthi vele bekuyifilosofi yakhe yini ke obengazange aqale ngako ukukhulunywa ukuthi kuyazi ukuthi makiwe lapha yakwidandi July njalo makiwe kwidandi July kuzodlala live. Last year uKhuzani ubengekho, awuzange uzudlala live. This year uKhuzani wayeCarnival City wadlala live. Into ekade sayigcina emculweni bekade yenzeka ukuthi ingatrend. Waphinda wadlala live lapha eThekwini eqashela live uKhuzani. Nangoku uKhuzani usekhona kwidandi July this year
sesinani sesino live yabo. So indlela esiqhanyukelwe ngayo siqhanyukelwe ngemumva ukuze thina singaboni nathi balandeli baKhuzani singaboni ubukhulu baKhuzani kumaskandi. So kwase kuthiwani mina ngoba ngenza umcimbi ngiliNazaretha ngiqela ningayigqoki izicathulo kwase kuqhanyukwa nokuthi ke angigxeki isicathulo ngiyaxolisa ukubeka inkonzo kanjalo kodwa ngizama ukukhombisa ukuthi mina uma ngenza umcimbi ngishathiwa ngabe into yakho yinhle kanjani fanga ngiqhamuke ngathi mina ngoba wena kangikuphiwe fanga ngiqhamuke ngathi leyo nto yakho ayinhlanga noma ayikho right ngoba siyazi uKhuzani mekudlala ulive uyawudlala ulive akaza ubalekele mekudlala ibacktracking uyayidlala ibacktracking mekufavumise ngephimbo lakho uyavumisa ngephimbo lakhe ngekeyboard uyakwazi futhi entertain abantu ngoba vele uyiartist ingoma zakhe siyazazi kuYouTube siyazazi kuSpotify so lapha kusuke kufaqhamuke nento eyispice. That's why nokusina ngeke uze kuhlezi kufana uhlezi kushintsha ngobani uya entertainer to entertain wenza noma ngabe yini ezojabulisa abantu ngaleso sikhathi unga-eda ngisho ini ungaqoka ngisho kanjani cause you are there to entertain. Ngicathi bafethu ngiyayibeka ngendlela eyazika ezwakalayo ngayo. So mina ngisho umlayezo wami bafethu ukuthi mapronation ubukhulu baKhuzani ngicela nikwazi ukubukopolota nala nifihlelwe khona. Ningavumi ukuthi nilahlekelwe ubukhulu baKhuzani kumaskandi ngoba niyomngabaza ngelinye ilanga kanti labantu abalwisana naye ubukhulu bakhe bayabazi. Iloko nje ngenza kwethu ulive